njengamanje igame qeda kudlala iSundowns neOrbit College. So mfethu uyibuke kanjani igame? Ngiyibukile igame namhlanje ngoba iqeda kudlala. Kodwa ngisacela ukuthi ngithathe leli thuba ke ngibongele ucoach wala eMzansi Osmel ezweni lase-Algeria. Kwi-cup ebeqala nqa ukukhompyutha kuyona. Amkwena. Super Cup MC Alger. Okay. Ya siyabonga kuRulani Mkwena. Yakhumbula uPitso wakwasho athi uRulani uzoba better than him. Kona sekuya ngamagama enkehle uma ngithatha ukubheka ngazi noma sekunjalo. Hayi ngathi kuyela ngalapha impela. Hayi kuyela ngalapha impela. No wonder why wamthatha wambuyisa kwi-Pirates wathosa la. So shuthi kuningi ekubone kumfana kuyena phela ngoba kuyena umfana. Kona kukhona kubonile. Igame ke le namhlanje Orbit College versus iMamelodi Sundowns. Okay. Sorry ukungena emadevini. Nenye ilokhunje Senegal ishaye Morocco. Kuningi okwenzakalile kwifinal. Kuningi okwenzakalile kwiMorocco neSenegal. Showcase. Futhi kakhulukazi le yaphathi leyana kuba umdlali ebhokisini uHakim. Mina ngazi ukuthi uma kuyikhona